Umqeqeshi Orlando Pirates uMandla Ncikazi uthe iqembu alizange likhombise umfutho eliwujwayele ukugxila kulo mdlalo ophele ezibambeni ngo-1-1 neTS Galaxy. iPirates ihole phambili kodwa yehluleka ukuzivikela, yadedela igoli ngemva kwesikhathi yabe silahlekelwa ngamaphuzu amabili abalulekile. uNcikazi uthe ukushiya komqeqeshi uJose Rivero kwakamuva kungenzeka kuthinte abadlali, kodwa kunzima ukuqinisekisa. Ube nethemba lokuthi iqembu lizodlala kahle ukuhlonipha umqeqeshi walo wakudala. uNozinto Sipho Shane ukhishwe ngesikhathi sekhefu ngenxa yokulimala, wangena uMelusi Buthelezi esikhundleni sakhe. Abadlali ababili basesiswini abamqoka, uTalente Mbatha noMakhehleni Makhawula, nabo abakaze badlale ngenxa yokulimala. uNcikazi uthe sebengase bagxile ekunikezeni abadlali abasebancane amathuba amaningi. iPirates izodlala neSuperSport United ngoLwesibili. Umqeqeshi weKaizer Chiefs uNasruddin Nabi ujabulile ngomdlalo neminyaka engu-21 ubudala uAiden McCarthy emdlalweni ophele ezibambeni ngo-1-1 neSekhukhune United. uMcCarthy udlale kahle emuva kwesokunxele. iChiefs ibinabadlali abaningi basemuva bebengekho ngenxa yokulimala nokulengiswa. Ukudlala ngokulingana kwenza amakhosi ahlale endaweni ka-9 kusasele umdlalo wodwa kule sizini. Adinga ukuhlula iPolokwane City ngoMeyi 24 ukuze angene kwi-M10 8. iKaizer Chiefs ayikanqobe emidlalweni yayo engu-8 ye-league okwenza izinto zibe nzima. iSekhukhune sisheshe sashaya igoli kodwa uGlotile Lepo walinganisela iKaizer Chiefs ngaphambi kokuthi kuyiwe ekhefini. unabo ukuncama abadlali bakhe ngokuzinikela kwabo yize iqembu belingenabo abadlali basemuva ebhentshini. Uthe omabili amaqembu abenawo amathuba, wabiza lo mphumela njengonobulungiswa ngaphansi kwezimo ebebebhekene nazo.